Sengimile Nkosi phambi kwakho. Ngiyimi ngedwa Nkosi. Lapha emva kwami kunabantu bakho abaningi kakhulu abathenga bephuma Nkosi emakhaya bebopha imithwalo yabo bathi siya unyazini lwezulu. Manje ke Nkosi laba bantu beze kuwe wedwa. Akekho umuntu ozelwe emhlabeni njengami okufanelayo ukukhuluma phambi kwakho. Noma ezama uyahluleka, noma ethanda uyahluleka. Ngiyacela Jehova oyingcwele, uNkulunkulu wakhokho bami, ukuthi njengoba ngiguqile nje ngalethuthuba ongiphe lona, yanxusa Nkosi usondele kimi. Sondela Nkosi naseduze kwendlebe yami. Ungayivala Inkosi kuba ngingakuzwa. Ngoba mangingakuzwa shembe oyingcwele ngizoxoxa indaba zakithi. Indaba zakithi azange ivuse umuntu. Futhi ayizange iphilise umuntu. Ngoba akekho umuntu wakithi okwaphuma ezulwini. Uwe kuphela Nkosi yamakhosi nyazeleso. Namhla sisesikhumbuzweni senkosi enkulu inyanga izulu. Umthente uhlaba usumdala emihlaba samila. Le nkosi esihlangene ngayo yangiphilisela umntwana wami ongabe akekho emhlabeni. Kodwa ikhona ngisho lapha ethempelini. Yamphilisa odokotela basemakhoti. Base behlulekile. Uma ngithi base behlulekile babe emhlinza umlenze wonke. Uyangizwa ukhona la ethempelini. Bathi ithambo lakhe lonakele. Ngeke sikwazi ukulungisa. Wayesikoleni ekuseni. Kwabuya ntambama esekhala igxuma. Ngacabanga ukuthi ngoba umntwana umfana ugangile, mhlawumbe unyelile esikoleni. Kana njalo kungena idimoni. Ngase kwasanga kusasa ingane ngavange lale. Ngase ngimthatha ngamisa udokotela wayela ngase avoka. Wayesethi le ngane yakho mangasilale nawo namhlanje kuzosingekho. Ithathe manje uyise esibhedlela. Futhi ungayi kulezi ezinye izibhedlela ekhona iEmakhoti. Bathi befika ngisekhona nje bamhlinza. Ngagoduki. Bamhlinza kusuka la ngezansi kwethanga kuze kufika ezansi eqakaleni. Ithambo lakhe lahlala obala. Shembe uNkulunkulu ngempela. Noma inhliziyo zethu zingangabaza kodwa wena uNkulunkulu ngempela. Noma singafikela ukuhlubuka. Mhlambe sibuyele ematshwaleni masake sawaphuza. Sidakwe masithanda kodwa wena ubuhlala uNkulunkulu. Izinto ozenzile emhlabeni ayilingani nokwenziwa umuntu owazalwa emhlabeni uphila kulelizwe. Ngiyathanda ukusho maNazaretha ukuthi uma ikhona umuntu lapha
ongathi mina unyaza alikangenzeli lutho alinde lizomenzela lo nkulunkulu ophambi kwethu uma ucela kuye engakuphi ayi ufike ubheka indaba yakini kuthi ekhaya kithi kunjani kanti ngoba yena upha wonke umuntu futhi uthanda wonke umuntu. Ngicela isibini inkosi ngalesihlabelelo samashuma 9 ngithi anesithupha niyeduka ebusweni bakho yemihla yonke yokuphila kwami yona yinhliziyo yangedusa yancipha ebusweni bakho mina ngiyeduka ebusweni bakho ayimihla ayonke yakuphila yona yeziyo ngiyancipha ebusweni wasiza Nkosi Baba Nkosi Baba
ngikhuluma nami eNazaretha angikhulumi nenhliziyo yomunye umuntu ngoba yami inhliziyo iyaduka ngesikhathi zonke. Manje ngiyamcela kuba akhulume nayo uba ibuyele kuye ngesikhathi zonke. Ngizacela ngifunda incwadi yabaseKorinte bokuqala isahluko eseshumi nantathu ivesi lokuqala ngize ngifike kweleshumi. Le ngizozifundela ngoba le isibili ngizocela umvangela ngifundela yona iHezekeli 3 uverse 17 angabe icwaninga nje. Hezekeli 3 verse 17 le abaseKorinte bokuqala sahluko seshumi nantathu ivesi lokuqala ithi-ke le ncwadi, noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingilosi ngingenalo uthando, ngiyithuse likhencezayo nensimbi encencethayo, noma ngilokuprofetha ngiqonda imfihlakalo yonke nokwazi konke, noma ngilokukholwa konke kokuba ngisuse izintaba, ngingenalo uthando angiyinto yalutho. Noma nginika konke nginako ngibabele abampofu ukudla, noma nginikela umzimba wami ushiswe, ngingenalo uthando kungangisize. Verse 4 uthando luyabekezela, lumnene, uthando alinamona, uthando alusidumisi, alusikhukhumezi, alwenzi olungafanele, aluzifuneli okwalo, alunalaka, aludlinzekeli okubi, aluthokozi ngokungalungile, kepha luthokoza ngesiminya, luthulela izinto zonke, lukholwa izinto zonke, lethemba izinto zonke, lubekezelela izinto zonke. Uthando lungeze lanqamuka, kepha noba kuphona uprofeta kuzokuphela, noba kukhona ukwazi kuzonyamalala. Ngoba siyazi ngancane siprofeta ngancane, kepha nxa sekufikile okupheleleyo kuza kuphela ungaphelele. Kholu mawe wena Nkosi yami, kholu mawe nenhliziyo yami, amen. Nange zinge angi yancipha ebusweni Nazaretha ingcwele, ngiyathanda ukuba sikhumbule ukuthi siphumaphi kule nsuku edlulile. uNkulunkulu usikhuphulele phezulu kwentaba, wasondeza ezulwini, salibona izulu lisemhlabeni. Le nkosi esihlangene ngayo namhlanje
yazalelwa kuyo le ndaba. Kodwa yayithi lamakhosi ekhuluma indaba yabo yokuba kule ndaba wawukhala kuze kuphume inkonzo. Uma wena ufike lapha kule ndaba wangcebeleka awunesono. Uma ufike nje lapha kwabamnandi konke ikhona indaba nawe. Athi amakhosi aleli bandla azalelwa lapha kule ndawo. Ithi ubaba wasishiya sibancane nalabo mama. Ngiyathanda ukukhuluma ngale ndaba ngoba ngithema sengilapha ngezwe sengifikele umunyu. Ngafikele usizi nje. Ngesikhathi inkosi ikhuluma, inkosi inyanga ezulu, unyazi bezulu. Ikhuluma ngabantwana. Manazaretha ayathi amaKristu uJesu wafela. Cha, thina uShembe wasifela. uJesu isikhathi sakhe sokuhamba saba sincane kwaba kubethelwa nje emthini waseyafa. Uma ucabanga lola hambo ezivela kulo lungakanani. Ndothi shingane zayizele. Shiya abantwana bayizele izofuna mina esenginenkani kangaka esondweni. Yithi mayikhuluma amakhosi yaleli bandla. Ithi ubaba wasishiya. Ithi azange akhulume nanomlungu ukuthi manje emlungu sengiyahamba salubheka ingane zami. Ithi wasishiya nje nalabo mama abathathu. Wangaze washo ukuthi abasala benze njani. Ithi kwathi mayisehamba ephuma impela sehamba. Ithi unina uSithe wakhala. Wathi mntanami angibona ukuthi uNkulunkulu lothi sishiye lapha kulelizwe. Ikhona amaNazaretha. Yini kube mnani kangaka. Wathi angibona ukuthi uNkulunkulu othi sishiye la kulelizwe sodwa. Kodwa wathi ubaba mkhulu sengiyahamba. Ithi inkosi kwathi nje ngawo lo nyaka ubaba ehamba ngawo, uyahambe ngawo. Wasishiya. Ithi wasiyafika umlungu. Wayesethi wabiza labo mama bethu. Wathi niyabona yini ukuthi indoda yeni inilahlile. Kholu mawe wena Nkosi yami. Kholu wena yenhliziyo. Uthi niyabona lini indoda yena inilahlile. Manje nisele nalezi ngane ezincane kangaka. Lengane ayikwazi nokubophela inkomo. Ayikwazi nokulima. Manje ke angazi ukuthi nizohlala kanjani lapha eplazini la. Kungcono kuba nihambe niye kwezinye indawo. Nakwabanye abelungu abazonigcina noba kukhona indoda engasebenzi. Kuleli lami eplazi angisanidingi. Nkosi sikelela ubaba. Noma yena Yesula ezindawo
Nkosi ungiqede uvalo. Kodwa ungangiqede lokusaba wena. Lona lihlale liphila ngaphakathi kwenhliziyo yami. Ithi wayeseyabaxosha lo mlungu. Ithi bangazi omama ukuthi bazoshona phi. Uthi basebecabanga ukuthi asambe siya ngasemgwaqweni kahulumeni. Cabanga ke ngake ngathi mangidlule eHarrismith. Ngacabanga ukuthi laba gogo babehleli phi laba. Yimaphi laba bakhe khona amadokodo amathathu. Ngoba athi amakhosi bafike bakha amadokodo amathathu. Uthi la amabili angenazo izicapha. Uthi leli lodwa lalinaso. Ithi lo mama bakwazi ukwakha izindlu. Likhona abaneZaretha. Ithi omama babe basinike iparish ekseni. Bangasiniki intambama ngoba babengenalo. Ithi babe sinike iparish ekseni. Kodwa bangasiniki intambama ngoba babengenalo. Ithi uShembe wahamba ezweni engalazi. Ithi ngangincotha ubaba kwakuthiwa ayigoli ngoba wekayi khona. Ithi kodwa lapha eThekwini wengazeze khona. Wayezweni enganaso nje isihlobo. Lapha izothi mayivelelwa noba yini atshene lesihlobo sakhe ukuthi khona into engiveleleyo. Athi amakhosi kwathi sesikoleni eMazimtoti. Ithi kwafika ukugula okukhulu kwakuyisifo sovuvatha. Ithi kwafa abantu abaningi. Ithi inkosi ngase ngiyabuya ngeza lapha ePhakameni. Ithi ngafika ubaba enosize ehleli yedwa. Uthi ngabona ukuthi uyahlupheka lo muntu wasezulwini. Uthi wayesethi mntanami njengoba ngihleli la ngedwa nje ngehlelwe into embi. Oma wakho bahambile emhlabeni. Ababili. Kodwa ngazi ukuthi ngizotshena bani. Ngoba la kuleli izwe akekho umuntu ongaziyo. Uthi ngambona ukuthi unosizi. Kodwa lo sizo lwakhe yedwa. Ithi wazahamba ubaba emhlabeni angazange ajabule. Ithi wangawumbona ukuthi udlile noba adlile. Ithi kakhulu wayecabanga indaba yena eNazaretha. Ithi noma sehamba akashonde uNkulunkulu usale nezingane zami. Uthi wakhuluma ngani akhulumanga ngathi. Uthi hayi wayesikhohliwe, uthi wangasikhohliwe. Ngiyathanda ukuyikhuluma le ndaba angikaze ngiyikhulume. Ithi wayengasikhohliwe. Ithi kodwa indaba enkulu wayenayo ibandla lamaNazaretha. Phozi dlalelani ngalo. La siqhamuka khona indawo yosizi le. Mina ngibona abantu behamba phansi ngathi bakhonjizwa ukuthi umuntu owasuka la wayelo usizi kangakanani. Behamba ngenyawo abantu ngasola kuya kwamashu. Endaweni enamatshe esimali singabona ukuthi bakhonjizwa usizi. Lokuthi wayihambe la emahlathini ezweni angalazi. Sengathi kodwa amaNazaretha uNkulunkulu angasithanda. Singabi njengabo osikhenkana. Ithi inkosi mayikhuluma ngosikhenkana. Ithi kwaba umshumayeli lapha ePhakameni.
kodwa wengaganiwe wengena inkosikazi ithi angazi wayigcotshwa kanjani angazi noba bakhona nabakushumela bangaganiwe ngixolela ke kodwa wengaganiwe ithi baba ngaleso sikhathi wayakha lo muzi wakha njengawe la wasebuhleni nalo wasebuhleni wakho enyanga izulu yodwa akekho ilekelela uthi baba ivuke ekseni ngo3 atangimenyezwe hanje kuyogawula uthi naye wayahamba yogawula uthi bayihamba bathi izibonda lezi ababeyigawula babeyithola ngamahlombe uthi lapha emahlombe abo babesizwa amabhantshana abo kuba bangalimali inyama yabo uthi kodwa le izibonda zahamba zawadla lamabhantshi azaphela uthi zadlulela inyameni yabo uthi kodwa ubaba omkhulu akazange asho ukuthi angaye ukugawula akhala kungcwele bethu maNazaretha uzadlula enyameni yabo zaze zadla nemphefumulo yabo uthi le ndoda uzikhenkana yabe siqoqa abantu lapha ekuphameni yayisithi ozane la anegadi imhlangano ibizelwa kuyona maNazaretha maqhama indoda ithi ozane ngapha kukhona ke siqalayo asifisi bekuphinda indaba kaSikhenkana kuleli bandla wathi uSikhenkana ozane ngapha niyabona yini ukuthi lo umoya kaNkulunkulu usuhambile kuye esho ubaba omkhulu wathi khona umfundisi ungalala uvuka njalo ngo3 ade kuyosetshenzwa akuyogawula izibonda lalelani ke lo moya athi unawo nami senginawo Nkosi sikelela ubaba Noma Ezula ezindawo wathi nami lo moya senginawo nganiphilisa bangaka bathi bangasiphilisa maNazaretha siphilisa unyazi thina niyezwa maNazaretha ngithi mina siphilisa unyazi thina mina nginengane ake ngixoxela hayi le kade ngikhuluma ngayo kale sesibhedlela ngesenta abazo yathi mayingene esibhedlela yayingasabona emahlweni mfana nje wami omunye okhonza ukucula bambiza ngobu kodwa mina ngamqamba ngathi usibonga kuye uShembe base bemnqamelela bathi usibu ungene lapha esibhedlela saseKing Edward base bembhobosa la ngemuva bamzama amasonto azaba isihlanu lento yakhe ingenzeki
amehlo akhe engaboni, ephethwe ikhanda laliphuma ngamehlo. Ngase ngithumela kophatha impilo zabantu unyazi lwezulu ngathi Ntombela ngifela ingane yami la ngibike enkosini unyazi lwezulu lwasentabazwe ngangakafika entabazweni ngangisaqiqa le ndaba yakhe. Kuthe kulezo nsuku lapha esibhedlela ngade ngibikile base bemfunela i-specialist esizobhekana naye yedwa. Ngikhona amakhona. Angibekelanga usikhenkana mina ngangibekela unyazi. Angisoze ngambikela usikhenkana. Ngithi mana zathi noma singahlubuka kuleli bantu ushembe unyazi ohlale uNkulunkulu. Noba ngasakusasa sonke sithi asisayi ebuhleni. Ohlala yedwa uNkulunkulu la kulomuzi. Neyingilozi nezihlahla zonke lezi zobe zimdumisa. Namanje lawa wemdumisa. Washeshe washo uJesu wathi menithula amatshe azokhuluma. Nathi masingaphuma la sithi yahamba lamatshe awusakakhuluma. Uthi lo dokotela angazidweba izwephi kodwa amazweni akuthi wafika wamsheka wayesekhuluma naye wekade engakhuluma wayesekhuluma naye wayesethi lalela la njoba ngizokubheka la ngibizwe lesibhedlela angazi uphile kanjani wena ngoba uyazi wezongibuza ukuthi uphile kanjani ngizomtshela ukuthi uphilise unyazi angazi wena uphile kanjani uthi mina kubantu abayisithupha esengabalapha kulento kubantu esengaka ngabalapha kulento ya lesifo esikuphethe wasibiza ngegama sengisikhohlwe ilimi lesilungu ziyalahleka ekhanda la futhi sengigugile sengidala uthi kubantu esengabalapha base u6 kuphela abaphilayo abonke bashona. Uthi mawuphila wena uzoboka 7 kubo bonke basenge ngabathinta ngezandla zami bonke bangishlula bashona kodwa ngazi ukuthi wena uphile kanjani. Ngibike Ntombela nangifele ingane yami uthi uNtombela mesibisumbe uthi luthi unyazi uzawuphila manazarena khuluma wena Nkosi awufundele evangeli incwadi kaHezekiya Hezekiel uma uphethe iBhayibheli elifana nami ikupage 762 iqala ngokuthi indodana yomuntu khuluma wena Nkosi ndodana yomuntu ngikwenzile ube umlindi kuyo indlu yakwaIsrayeli. Angazi nomuntu into bayenza umshumayeli nokwenza umvangeli nokwenza umfundisi kusho uNkulunkulu ukuthi ngikwenza umlindi. Qhubeka. Ngakho lizwa izwi emlonyeni wami ubayalele mina. Abantu banazathi sibayalele unyaza singabakhombe kwenye indawo. Nxa ngisho komubi ukuthi wofa nokufa kodwa awumyalanga awukhulumanga kuyalo mubi asuke endleleni embi yakhe aze aphile lo muntu uyakufa
ekuphambekeni kwakhe, kepha igazi lakhe ngolibiza esandleni sakho. Uma ungangitsheni ukuthi ngiyahlubuka mangenza nje, igazi lami lobiza esandleni sakho. Kanti wena uma umyalile omubi, kodwa akaphenduki kubo ububi bakhe, nakuyo indlela embi yakhe, yena uyakufa ekuphambekeni kwakhe, kepha wena usindisile umphefumulo wakho. Amen. Ithi kodwa wena kuyobe ususindisile umphefumulo wakho. La kulethi sonto kwake kwakhona insizwa eyiswenga kakhulu. Sengizohlala phansi eNazareth. Kwakuswenga kanjalo kuleli bandla eNazareth. Swenga into yaleli bandla. Fako thai angithi shozi ngiqinisile. Nawe mfundisi ngithi. Ngiyangiphikisa ngoba ngikhuma ngakho. Khona insizwa ezayintathu zayisonka kakhulu ebandleni, ngiyayikhumbula. Angizoyizisho ngoba khona ingane zazo lesontweni. Enye ngizosho nje layihlala. Enye yagcina sihlala kwaMashu. Enye engapha emambondweni yagcina yakhe la emaqadini. Enye yatsala emambondweni. Enye yangisilisa kulezi nsizwe ezintathu. Yayisinisa umgidi. Yena ngizisho ngisho ibongo zangu, ngiyazazi ngisho ibongo zazo. Sayingaswe ngokungathi amasudu ziyawaphiwa. Ziwashintsha isonto nesonto. Zafika kumgidi. Wangezansi kwendle yesonto maqondana nendlukano yenkobe. Ngangikhona nami hleli. Ngikhona makhona. Ngikhoma ngosheme njalo eNazareth. Khoma ngonyazi ungangizwa, ungamadideki. Ngobhombela lo. Yiloye unyazi. Lo unyazi ilo bhombela kade sikene entabazo. Thina lusithathile unyazi lasibuyisele entabazo eNazareth. Lafika sikhombisa into singazazi nje. Sangazi nje. Niyazi ukuthi lapha entabazo badukile abantu. Baduka baze basaphaphana amakhanda. Niyabona uNkulunkulu besingekho emhlabeni. Baduka abantu mebebuza niphuma abantu asasi. Kade nidle ubaba uhleli. Uthi babuzeni. Benidlana besidla inyama. Ho. Maphi la ehlathini. Nithatha apha sasi. Niyezwa makhona. Ngoba sibuyile lapha sinenhlanhla. Kufanele uma ubuye lapha wazi bengiyofuna ukukholwa. Hayi ukungcebeleka. Hayi ukuphuma trip. Tesuka wathi zahamba wathatha imoto wahamba. WeNazareth wesithanda shema. Ya ubabuye asazi babuye basazi babuye sasizwela nje sonto sibuka isihlalo nenkosazana. Ukhona umvangelo omdlulu. Sibuka isihlalo nenkosazana asazi ukuthi babuyephi. Ya kanti ubaba usilethele nentabazo. Wazoshiya phansi kweziwa. Sasibona eqhamuka imoto. Leyo uthi neqhamuka ethi maqhamuka kunyakaze zonke izinto kwakhuzwa ingcebo. Wabuya zohlala esihlalweni. Sahlala wanikelisa. Sathi besibona kwaqhamuka isithebe esingasuka la sibasiya lapha. Sinalonke uhlobo lwenyama ongalicabanga. Hayi angaze ngidle inyama emnandi ngaka empilweni yami yonke. Ngiyakufisela nje uziqatha la eNazareth. Salizingwe iningi. Konje senakholwa nanizindli zingo. Sadlizingwe iningi thina lapha na sizinikwa uNkulunkulu. Sazidla sayishasa ibhuqa eNazareth. Kwabethi. uNkulunkulu edle phambi kwethu. Awuqala kusehlela thina lo ngeke ngikusho kunye shozi nawe mbamndlu. Okwenzeka kuJuly ngeke ngisatshe nizothi sasenziwe ungakholwa. Yazi athi indoda yangaba kwaZulu kwaMlungwana athi awamfundisi singineshumi leminyaka ngagcina ukuthi ngasidla isinko ngathi ngizosiyeka nalesi
wavese wamemnyango ngeke la njalo eduze kwala wamemnyango uphakathi uJulayi njalo manasana khona ungakhola uma ukhola uzucabanga ukuthi ungale kaShembe khona ubuye nganene kaPhela lamadoda ke angidlule kule ndawo asizidlange zengosagiluma sabuya sisutha into esingazi sadle izinkwa sadle inyama angazi bizwa ngethiwa lenyama angazi ukuthi ithengwapi lenya angazi ithengwapi ngoba yabuya noNkulunkulu kuthiwa phumaphi nayo angazi zafika ke lensizwe entathu kuyisonto kugidwa lapha ngendla izansi wendlu yesonto wakuthiwa sesibayeni angazi wakushongana zafika engaswenkile iconsa ngabona kubizwa inkosazana yakunquma yafika guqa ngangazi ukuthi ithini nenkosi yayisuka ihamba yabo isibuya nomkhize bamaza amadala umkhize weshaba iloli ngithi kwakho wasenkandla ngazi mangaphosisi kodwa umkhize landa ilolo libeke lapha walibeka lapha ilolo umkhize wathi baba lijikise ukubhekisa sekubhekisele ngasesangweni walijikise umkhize walibhekisela wayesethi kule insizwe eyiswenkile gibelani lapha eloleni womgado Shembe manazana gibelani lapha eloleni sathu bayaphi abantu umgwaqo lowa wawuseyibhuqu suka eAvoka uziyoshaya noma imaphi ongacabanga khona wangekho gravel wangekho theater road lapha wayegravel kusuka eAvoka ukhuphuke ngakamsiyatshani uqhamuka kamsiya uyibhuqu nje kuzoshona kudlule emtshebheni kuyoshona le kithi mabephethi nasendwethu bangena lapha zabashaya intuli emasudwini kwayinqaba bayaphi laba bantu wavese kwathatha iDoshi Monaco wabalandela kansetsheniwe umkhize daba isentanda babefika entanda kodwa ehlana kodwa nangu ucela amakhihlane moba ngakhehla umoba nesuthu neshoti emhlophe nehembe limhlophe iqhwaqhwa nothayi lofa wemini zawushaya umoba wathi ntambama angazi noba banika isitambu noba banika wathi wagibelane futhi bagibela babuye ephamini bafika ke emgede ke wemana zethu okwenzeka ekhaya kuyaziphinda ngoba uShembe munye ngiyabona amakhosazana eloku esibile la sibuya le imgidi ephuma ngo-10 lebusuku ephuma ngo-10 ngiyayibona la unyazini gida kuze agida sagidi ingane waze kwashaya ikhatliza ngathi ngaShembe uShembe emhlabeni uyayiphinda uphinda kuba uyelo oShembe wayikhona futhi nikhona amaNazaretha bahamba bayibusisa imgidi kwashaya isikhathi ukuthi baphelelwe imoto eziyeThekwini bahamba kwakusagijelwa amandiya amabhasi amandiya Gugrash bathatha amabhasi babele emuva angazi babehlala lapha beThekwini kwathi ngesonto elilandelayo ngisazi kwaba isonto elilandelayo noma kwadlula isonto kwathi ngelilandelayo kwabizwa imgidi bafika futhi laba bantu ngathi mina izobaphinda le ndaba yebona wayese thuma inkosazana wababiza beza wathi nibuyile bathi baba sibuyile wathi bengifuna ubona nizobuya yini bengifuna ukubhekana namasonto enwagqoka onke amasonto asengaphezulu ngothando lukaShembe khuluma we Bena Nkosi
uSikhenkana wathi nami senganiphilisa baba mkhulu lo ozivuse ebusuku sesiqebuke ngisho amahlombe haya siyeke indaba yakhe kusho indoda uSikhenkana abangabe khona uSikhenkana abavukela ushembe bandle nami ngiyacela Nkosi uNkulunkulu wangenze ngamvukela ushembe noma ngihlula izono zami kodwa ngamvukela ushembe ingabi khona into emzoyenza ibhekane nonyazi lwezulu hey bantwana benkosi mengakhuluma ngaze ngiyiwe kaniseni sengiphila ngonyazi mana zathini ngiyathanda ukunitshela lo ngiphila ngalo nje kuba ngiphile ngabo ngabe ingane zami sezakade zangiqiba ngabe kade zangiqiba ngabe ngaphansi kwenhlabathi kodwa ngalo ngiyaphila eNazaretha cela langasoneleki thina esingenayo indawo yokuphila ngoba mhlamba abanye abantu banawo amathemba thina esingenalo ithemba abazali bethu abangasitshelanga ukuthi khona enye into manje asinakwazi ukuya kwenye indawo ngoba ngisho ngiyazi mina ngisho ngene enkonzweni nje la kuthiwa nange sithele emafini ngiyengibheka ukuthi kusho bani besithele emafini ngingamboni ukuthi hey baze badlala abantu basukela ingane nje kwaIsrael yashalwa ngayibhikile bathi nansi yosithele emafini thina sihleli na uNkulunkulu emhlabeni Nkosi ibusise nokuzwile Nkosi ngibuyisele esandleni sasezulu